Sikubingelele sikwamukele kama ko Pastor Nick channel Flick okubaleni sicela kwenu ukuthi qiniseka inamba uyisenza kusonga 9 yakho 5 ntambama kuphela awusebenzisa WhatsApp awusenza SMS uma ufona awungibuzi igama kodwa uyichaza wena bese uchaza inkinga yakho kuphela ngoba abantu they've got a tendency ukuthi mebengifonela sale uzongibuza ukuthi ngubani igama o ngupastor Ningi lo o ila kuchazwa khona amaphupho lapho. That's not a good approach. Angeke nje ukuthi kimi ila kuchazwa khona amaphupho cha ngenza izinto eziningi ukuchaza amaphupho akusinto engihlala ukuyenza into engiyinika isikhathi ngiyenza yabo. So a good approach is very important ngenza kwethu bingelela chaza igama cela nakhona la ku YouTube abantu baye babuze ngathi babuza kwimishini ngenza kwethu uyabingelela uyacela ngiyacela nami ukuthi kwabe kanjalo sibheka la uJunior wakanhlapho isawubona ngicela ukubuza kuchazana uphupha ugijinyiswa yingwe yini ingwe ingwe I leopard in English it's a leopard leopard or leopard so I leopard ingwe ngesizulu angiyazi ngamanye ama languages isikhathi esiningi ke ingwe ingamela idlozi ingwe ingaba nje umuntu oqavile umuntu omkhulu umuntu ohlanishwayo umuntu wesatshwayo umuntu oyingozi yabo. So asenza kanje nake number 1 ngokujwayelekile uma uphupha ingwe sesitshela nje ngoPaul uma ikugijimisa ngoba lokho sekuyakhomba ukuthi kungenzeka kunesitha esibi futhi esiyingozi esikucasukele njengamanje nesikuzingelayo wena. uJeremiah 13:23 umkushe angasiguqula isikhomba sakhe nengwe amabala ayo na khona ke ningenza okuhle nina enifundisiwe ukwenza okubi. So number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ingwe kuPaul uphuma ikugijimisa lungabili ushuthi ngenzeka kunomuntu omkhulu futhi ohlonishwayo onenkinga nawe futhi angasakuvukele azama ukukukhaphela ngenzeka imanager yakho ngenzeka umqashi wakho ngenzeka umuntu omkhulu emsebenzini oyisupervisor njalo njalo o umuntu omkhulu nje endaweni yangakini lo okufunayo. uHosea 13:7 ngase ngibake njengengonyama kubo ngiqamekela endleleni njengengwe ngibaqamekela endleleni njengengwe. Kanti uJeremiah 5:6 uthi ngalokho ingonyama yasehlathini iyakubashaya babhujiswe yimpisi yasehlane ingwe iyiqamekela imizi yabo badatshule bonke abaphuma kuyo ngokuba ke iziphambeko zabo ziningi nokuhlehla kwabo kwandile. Kanti kasivale kanjena. Number 3 ngokwesinto uma uphupha ingwe kuPaul ubuma igijimisa lungabeli ukhomba ukuthi kungenzeka idlozi lakho alineme likucasukele selisondela kuwe ngolaka uma kungukuthi wena ngumuntu kamoya futhi kukhona okungakwenzi wena okumele ngabe yakwenza noma ke kungenzeka kukhona okwenzile wena wakuphambanisa nomsamo wakuphambanisa ngendlela befanele wangakwenza ngendlela bekudlela ukuthi ukwenze ngakho eyidalo bese liyaphakama lento isidalo sakho isiyakucasukela manje isiza kuwe ngolaka isidla kuwe ngodliwe yabona. So ukubheka ukuthi usho lento le ifuna ubheka ukuthi akekho umuntu okucasukele in real life ngabe semsebenzini ngabe sekuhlaleni la uhlala khona noma akukho okwenzile wena okungenzeka ucasule idlozi ucasule lemimoya ebesiza ngolaka kwena. Siyabonga besibheka la ukugijanyiswa eyingwe if you dream of yourself being chased by a leopard. Yes, siyabonga.
siweni phansi namatulu sikuleka kuyo baba siweni phansi namatulu sikuleka kuyo Jesu siweni phansi